Baba Mdali, wena wangazi nangawazi umhlaba. Semphuma kuleli khaya. Sembhekana nomhlaba wakho owucecisa ngemfula nangesintaba. Kwakukuhle uma Bobongo esaphila. Unozwa Mwanga. Uzokufara moyo wangu suka na uribabhize nini so. Mhlawumbe nje awunandaba lana. Uchitha isikhathi nje. Life is not all about money. Babakazi. Ngiyabonga ngesikhathi onikeze sona. Ukuba nanginikeze ulungile inhliziyo yami. Beyithi mhlawumbe uyandahla. So kumele uqine ube yindoda. Ndafika kujarumewa. Into ngelamigana. Bakujabulele ukusazana ntombi. Manje ngizalwa ngaphezulu le konkomo zami. Lokho abafana kwenkomo lokanye isikhuluma sovele wale boreni kumbe basemankazaneni ya. Of all the things that should be ukuthi uwe nje wangu. Imagine. Ansi wakho. Jabuliswa ubuso bakho. Uveze inhlonipho lothando phakathi kwenhliziyo yakho. Isifiso sami esikhulu ukuthi ngosuku ngizwe ngihleli phansi nabazali bakho. Benikeze imvume yodwa ube yingxenye yezinhlelo zakho empilweni yakho. Ololo. Wazonja amagama amnandi lumfana yo. Sobalandisa usiyena waleso sigaba. Mina ngiyakuthanda ke. Kuke sengizinikele kuwe. Khona ngikhosa. Wena ukuthi ube ngumuntu ongathanda. Ekuqaleni kuze kuphela ngokuphila.